Ngiyabingelela mkhandlu, ngiyabingelela kubahlali. Bahlali la esandleni sami ngiphethe ama cloves powder ne. Kube sekuba i-garlic powder, okay. La ngifuna ukukhuluma nomuntu othi mkhulu, izinto zami zibophekile. La engihlala khona imitha yikho, la engihlala khona izinto azenzeki, kuyabheda. Thola ke lokhu kokubili, garlic powder, sebekugqobelile kona garlic powder, bese uthola i-cloves powder, kusuke sekuwupowder. Thenga ke i-quantity elinganayo, yabona? Thenga i-quantity elinganayo. Mawuthenga 100 gram, uthenga 100 gram we-garlic powder, 100 gram we-cloves powder, okay. And then ubese ungitholele ingcina, khona lento le ekuthiwa ingcina, indlu yey'nyosi ne, thola yona. Ubese ungitholele i-camphor block ewu-3 ne, amagaqa abe u-3, ama-camphor block abe u-3. Ubese uthatha lento le uyayihlanganisa, ama-cloves powder no-garlic powder. Ubese ugaya le camphor block, uyifake la phakathi. Ubese uphinde uthole umkhokha, cat eyes, into engangesandla, yabo. Uyigqule leya nto leyana, umkhokha, amehlekati, umkhokha lokhu oku black and white, qule kube upowder, ukufake la. Bese le nhlanganisela le uyayixova yonke, uyayihlanganisa yonke lento, le mixture ibe impuphu. Uzongikhelela i-teaspoon, bese uthola ilentuzanana, i-cat eyes, i-cat eyes nayo iqulu ibe impuphu. Bese uthola isigaqa sendlu yey'nyosi, ugrate, akuzuba fine like lezi ezinye izinto ne. Ugrate, ukufake la phakathi, uhlanganise yonke le nhlanganisela. Ngithe la uthola cloves powder, garlic powder, it's garlic powder, and then ubese uthola ilentuzana, uthola amehlo omkhokha, amehlekati, umkhokha. Bese uthola i-camphor block, igaqa eziwu-3, ama-tube lawana akhona u-3. Bese yonke lento uyayihlanganisa ibe impuphu ne. Ekuseni uzovuka, ukhe i-teaspoon, khuluma nge-teaspoon la, ufake emanzini angango-5 liter ne. Ufake emanzini angango-5 liter, ufuthe, ukhulume yonke into ofuna ukuyikhuluma kulento ne. Ufuthe ukhulume yonke into ofuna ukuyikhuluma, yonke into ofuna ukuyisho la kulento. Mawuqeda uyayichitha lebo kade uqhuma ngayo. Ubese uthatha wenza enye ngamanzi afudumele, i-teaspoon. Bese uyageza, ukhulume, usho yonke into oyifunayo nento ofuna yenzeke. Ukhuluma yonke into ofuna yenzeke, and mawuyikhuluma make sure ukuthi uyikalela isikhathi. Mawufuna umsebenzi, isho ukuthi mawungapheli uFebruary ngisahlele ekhaya. Ukhulume kulento ngalendlela le yokuthi kube ngathi uyakhomanda ukuthi ufuna kwenzeka lo 1 no 2 no 3. La kulento uzobe ukhuluma ngalesikhathi ugeza, uyakhuluma ngalesikhathi ugquma ngayo. Mawuqeda kuqhuma le ubugquma ngayo, hamba uyichithe eminyango, uyichithe emhlabathini like ebaleni. Ungayichithi kwi-drain, ungayichithi etoilet, chithe ebaleni. Makuwukuthi ibala ninalo kini, thatha ibhakede uphumele eminyango ngokungalithola ibala esigangeni, chithe esigangeni. Then emveni kwaloko ubese uthatha le ozogeza ngayo, uzothatha ubhesini, ubese uyama ugeze wonke lamanzi abuyele la endishini, akuchithekayo ne.
but mase uqedile ngayo ukugeza uyayithatha uyoyichitha, fanele uyichithe on the ground. Okay, why uyichitha on the ground? Yonke lento obukade uyikhuluma, yonke lento obukade uyisho uyibuyisela back to iland. Iland is regarded as a mother. That's why makukhulunywa isingisi kuthiwe she makumentionwa umhlaba, because it's giving birth. So ngifuna ke nami ukuthi umhlabathi unikeze lezi zinto obuzikhuluma so that it can give birth to izinto ozidingayo wena njengomhlali noma njengomuntu. Into ebalekile this year 2025 next year ukuthi uphumelele ngokuthi izinto uzisho ukuthi yini ofuna yenzeke empilweni yakho. Next year ngizobe ngikhipha kakhulu izinto zokuphumelelisa abantu ukuthi abantu mabaphumelele bakwazi ukuthi impilo bayishintshe, bakwazi ukuthi isimo sasemakhaya basishintshe. Abakwazile ukuthi bashintshe impilo zabo this year, siyababongela kwenzekile. Sizophinda ke futhi na next year senze kanjalo. Qhubeka wena ushare ama video, ulike, wenze konke ofanele ukwenze ukuze kwazi ukuthi kusizakala omunye umuntu. Ashareni ke le video abantu bakwazi ukuthi bayibone basizakale. Izinto ezilula lezi kulula ukuzithola, ayikho difficult. Mawukuthi ufuna ingcina noma indlu yezinyosi uya kulabantu abadayisa imithi bazokunikeza le yanto, iyinto nje ebrown engathi iwudaka. Moyisondeze emlonyeni kanje inoshukela ngoba ila kuhlala khona izinyosi. Izokwazi ukuthi kusize iqaqele into zakho zivule ukwazi ukuthi ube right. Ngoba into zonqa ukuthi sonke ngasiphumelele siphileni sibe right. Siyabonga.